politics and everything. Bebengenankinga abazalwane, lithi iBhayibheli kwakade kwitafula labathelisi nje noJesu. Ladekwa itafula nani? Labathelisi nani? NoJesu. Bavungazelayo. Namhlanje basavungazela futhi abantu. Bathi uma bebuka bathi wena awukakufanele ukuthi ungahlala etafuleni noJesu bese bavungazela. Namanje hleli labavungazela nje bavungazela khona la. Bathi wena kungafanele mhlawumbe ukushumayela, wena kungafanele ukurun iprogram, wena kungafanele ukuduvisa, wena kungafanele ukukhuluma nobani, wena kungafanele ukuhamba. Bayavungazela kuzume namhlanje abantu bavungazela. Athi uJesu ke angakazeli abanjani na abaphilayo, ngizele bona abanjani abagulayo, ngoba abagulayo kuphela badinga ubani, abadinga ukulashwa. Size kanje sonke la sigula ngezinto ezihlukahlukene la. Sekumane ngoba mina uma ngibuke sami isifo ngisibona singcono kunesakho umvangeli bese ngixoxa ngenjani na ngesakho isifo. Sekumane uma ngibuka inkinga yomuntu umzalwane ngibona ngathi inkulu lo singakhuluma ngayo. Kanti sonke sisebhani size kuJesu sofuna usizo. Sonke akekho oze komunye njengoba size lapha. Uma ngumusa uthi uze kumvangeli noma uzwe kimi or uze kumfundisi bani usenkingeni sonke